I-Kaizer Chiefs ibuke ingeneme ngokuba ompetha beCUFA Cup Champions. Mbukeli, ake ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Umdlalo wamanqamu weKaizer Chiefs kanye neMarumo Gallants ushiye izinkulumo ezingapheli ezinkundleni zokuxhumana. Lo mdlalo obungeSonto ziwu-13 Okthoba eToyota Stadium eBloemfontein esifundazweni saseFree State. Kubukeka ukuthi esiwombeni sokuqala la maqembu abebambene ngesihluthu size saphela kuyiqanda ngapha neqanda ngalena. Kanti esiwombeni sesibili azamile ukulwa la maqembu kodwa lutho igoli. Lo mdlalo uphele ngeqanda ngapha neqanda ngale. Kube sekudlulele emdlalweni wama-penalty shootout lapho khona i-Kaizer Chiefs iwine ngamagoli 4 kanti iMarumo Gallants iwine ngamagoli 3. Up against Bvuma. Looking to make it 4-3 in favor of Gallants. Bvuma has guessed right and come up with a first save. Well, yeah, big smile on his face here. And the man that's come into this match off the bench in the second half is the first to be denied by one of the two goalkeepers. Guessed well, did Bvuma. May have overshot it just a bit in diving to the right, but still his legs coming good. And Chiefs now could very well get the advantage. Aqala amava kaVuma abonakala ngoku. Yaqala i-experience kaVuma iyabonakala. Kaizer Chiefs masibone uba bazayithina le nto. Ingaba bazayithatha i-advantage ibekho icala labo. Asijongele ipenalty. Inacio Miguel wabetha uqwambu. Advantage Kaizer Chiefs ngoku. Into ixhomekeke kuMarumo Gallants. UBruce Bvuma waya kuye.